Xoxela ukuthi ukuze lento ibe khona ngadutshulwa. Udutshulwa kwami ke ngathi mangiwa ngawushayeka ngasi isiphundu yakhaka yakheka kanjalo. Ngihamba nenhlamvu ezimbili nje emzimbeni. Udutshulwa lemlazi? Khona lemlazi ngasekhaya ngalezansi. Wadudla kwashanga ekhaya. Ngase ngishayeka ngekhanda phansi ngesikhathi ngiyiwa. Kwase qala lapho kwakheka ke. Into njalo kodwa senganikhombisa ama sekufike kuleso sigaba. South Africa sabingelela ngenza ukuthi kuphi nakuphi khona nibukele umduduzo wamkhonaza sivela kwenhlangano ithuleleni sinibekela ke singapha eThekwini esigcemeni sasemlazi la sikhona ke sike safika ngapha ngonyaka odlule sibeze obaba ke former councillor wakuleyo ward esikuyona sebephinde basicela ke futhi ukuthi ke asibuye sizobabona asazi ke bazele ngaziphi indaba na ngobaba former councillor ngapha nomfowethu ke ngapha isandla sokudla kwakuyena besibizele yena ke bakhona ke nabo umphakathi amalungu omphakathi esinawo la nawo azokhuluma le nkulumo ukhansela sibizelwe namhlanje ngizoqala nje ngababa ukhansela siyabingelela nkosana baba Ntonga. Yebo nkosana. Cha sinibiza la nafika ngonyaka odlule nangu naye wakanyaka enenkinga la ekhaya. Yankinga ke ngendlela wayisebenza ngayo sifuna ukuzobonga ukuthi wakwazi ukuthi uyisebenze inkinga yasebenzeka ngoba emva kuba uyifakile einkundleni zokuxhumana ngathola sengithola ucingo ku-MEC waka Health uNomagugu wakaSimelane. Yebo. Ngifuna nje uqala lapho uNomagugu wakaSimelane wabese ngixhuma no-HOD waka Health okudokotela uShabalala. Babe sebethi ke lensizwa asiyithathe siyise eChief Albert nasi isibhedlela esikhulu sala eThekwini. Samyisa khona ke. Sihambile ke le yandlela lo odokotela besinikeza izinsuku. Sifuna ukubonga labo bantu kakhulukazi odokotela abakwazi ukuthi masebenze operation i-operation yaba impumelelo kakhulu. Ngale ndlela yokuthi le yanto awuyibonile ayisekho manje. Lawo bethina isifiso sethu ukuthi sibonga umsebenzi omuhle owenzayo. Ngoba uyakwazi uku-identify inkinga. Kodwa kufanele sigcine ukuthi u-identify inkinga. Kufanele uma inkinga isilungile siphinde sibatshela abantu. Sibonge kakhulukazi kunena njenge foundation. Yebo. Yeah, uthuleleni TV. Ilozo zinto nje sifuna ukuyidlulisa kakhulu. Futhi besingathanda ukuthi nimbone singakhulumi nje ukuthi umuntu ose right wabo uthatha esimweni esidlule uyesimweni ayisona njengamanje. Kodwa ke sina i-challenge. I-challenge ukuthi le ndoda njengoba ingasebenzi ngendlela sizocela futhi abantu baphinde balekelele ngoba njengoba le ndoda ingasebenzi idla amaphilisi in particular ama-antibiotic. Loyo nto leyo ifuna ukuthi njalo umuntu abe esedlile. Manje njengoba ingasebenzi kuyi-challenge enkulu ukuthi kufanele ukuthi abantu balekelele ukuze into yakhe ibe right. In other words balekelele financial and otherwise. Kodwa nje yena use right. Oh siyabonga kansela. Siyabonga indaba ezinhle lezo yabo kusithokozisayo ukuthi nakathuleleni khona sikuphilela baba. Yebo siyabonga nje kansela sibonge kakhulu nawe kansela ngoba phatheni kwakho umphakathi wakhombisa ukuthi abantu bakhathalele. Kungabe ngoba sazi ukuthi nakuphela fana sibheka ama-service delivery kube kuhle ukuthi esikuthandwa kakhulu sizoyotoyo kansela akasebenzi but ke sifike la thina ithemu yakhe ibisiphelile office. Yes. Kodwa but still ubusaqhubeka ukhombisa ukuthi ukhathalele amalungu endawo oyiphethe. Baba Ntonga. Siyasibonga nje kakhulu ukhansela abantu abanjengawe siyabadinga kakhulu South Africa. Baba. Kungabe ukuthi kufanele kusebenze ngoba usesikhundleni uma ungasekho esikhundleni ngazothi yabo. Uma abantu bakwazi ukubona ukuthi unabo ubuholi bakukhetha
ubuholi ke yinto yozungena ethuneni kansela baba sibonga kakhulu baba sibonga lawo mazwi ayasithokozisa okuseqinisweni iyona into leyo esihlalele ukuthi masilekelela abantu isiphiwo sethu ukulekelela abantu ngale kokubhekela inzuzo iloyo nto nje mfowandonga siyabonga kakhulu nasethimbeni lakho nithatha isikhathi senu ukuthi nize ngapha siyathokoza kansela siyathokoza ke sithole yona le ndoda le usingaye esayigcina hey madoda esasiza uyibona le nsizwa yakithi le nansi manje ngayibona ngazuthi sekhona nokukhuleka nje nako ukuqhephuka nehlathi Umuhle I am cute yeah mfethu Futhi ngi-cute more than well enough manje ngoba kahle before benoma ngikhuluma nezinqandamathe zami njoba ngimuhle kanje ngithi ngicela ukuqabula ukunconcoloza kuthiwa ngizoqabula kulephi ikhanda leli noma leli mina ngaqabuzanga umuntu baba sekuyaqabuleka manje akaqabuleka manje konke lomthulukile yebo hayi ngiyathokoza kakhulu unyanga sibonge siyathokoza into phela uma uthi uyabonga usu wanele leyo nto nenza bafethu nakwabanye kodwa ke ngicabanga ukuthi futhi kuseyilungelo lami ukuchaza la ukuthi hayi odokotela from St Edens to isibhedlela inkosi Chief Albert hayi bengiphatheke kahle kodwa nje ndoba besang agenda bengipostpone insuku ingosi oluthize fulonye basho futhi ukuthi hayi akakazoshesha kulunge ngacela ukuthi hayi bafethu njengoba ukhansela enqenqe ukuthi njengoba umuntu ongasebenzi futhi usekuthanyana ukusebenza nabo ngokusho kwakhe ngicela ningenzele nje impentshenana nje isikhashana ngoba phela nayo lo ubaba unomndeni wakhe nawondlayo akekho umuntu amelana nokondla indoda on the daily basis ngidla amaphilisi ahlukene o antibiotics tramadol ecishe ngibulala ke tramadol ngidle ngiphuze ngadlile ngama nje kuyona kanti yona iyasiza ngiyakwazi kamaningi amagama akhe then hayo dokotela ayibasha phansi ngonyaba okuyimanje ikhanda mangilithinta ngilifili yonke le nto basho futhi kuzophungusa kuzothatha isikhathi manje ngiyaxakeka ke mabe nqaba nokunginika ke leyo mpesheni isikhashana bathi mina angikho disabled leyo lo iyangixaka futhi ngiphatha kabi phela ngoba ngizophinda ubaba naye unomndeni wakhe awondlayo la ungeke futhi zonke insuku uyafika uyindoda unentshebe emhlophe njana le yami uzocela ukudla kuyena anginike bandla njengomsamari ngisacela ke nimakhona ke nabangakwazi ukufaka isandla nabo odokotela ke beyibhekisise kahle lento especially laba engiphetha kubona igijima khona eChief Albert ngibonge futhi nomphakathi wangala ngakithi nangala iJack 7 lahlala khona babo khansela abancomayo nabebengifisela inhlanhla ukuthi ngiphume esibhedlela ngiyathokoza kakhulu kwande baba nenzele nabanye ningagcini ngonyaka lesizwe enhle siyathokoza mnewethu siyajabula nje ukubona ke ukulesi state okusona sempilo ukuthi nje alright impilo khona but ke noma kusekhona lapha kushoda khona esithemba ukuthi ke bazovela bangazokulekelela ngoba ngicabanga ukuthi social development sefuna kangenela njengamanje la to take over ukuthi ukwazi isimo sakho nema voucher lawo uyakhipha nama social worker yes ngicabanga ukuthi ilaba sesingacela bangenelele sibonga kakhulu futhi ke nakuyena MEC umama nomagugu akasimelana yes ukuthi ke akwazi ukuthi athathe initiative asukuma na njengomama ayenzela abantu mayebona ukuthi la angisebenzisa amandla ukuthi ngempela kulungiseke lokho yilokho ke thina ke eCCT ke i-social network sisebenzisa kanjalo thina asisebenziseli ukuhamba sithuka abantu sigosipha ukuthi sisebenze sibe productive size abantu nokuthi ikwazi ukuthi ilekele abantu inkinga nabakhala kuzona ngiyacabanga mhlawumbe kube kwakuthiwa sithuke inhlamba
mhlambe kwayena ngisho MEC wangekaze ayibuke ngisho uyibuka leyo nto mhlambe le interview asiyenza kansela ngithebo wayibuka ngoba mhlambe bona ukuthi awuke ngithinta la ngilalele bakhala ngani ngikwazi ukuthi ngithinta uHOD ubabo uSibongiseni Shabalala bakwazi ukuthi ba intervene yilokho ke thina sikwenzayo nge-social network ukuthi ilekelela abantu ngiyabonga kakhulu nje futhi ngiuncome kakhulu nawo ke umnyango wezempilo la esifundazweni sethu KwaZulu-Natal ubuholeni bakhe kumama nomagogo ke kwehla ke no-HOD kuyoke i-management yonke ngoba amakhesi amaningi sasiwavezile cha ngizosho nje la ngimi khona ukuthi ke baphendulile ngempela baphendulile lokho ndefuneka ngikusho ngingakunanazi kansela yabo ngingakunanazi lokho ndefuneka ngikusho ukuthi ke siyayibona imisebenzi although ke phela ke abantu ke angeke bakuncoma likhiso ke lingenasici uma umuntu kufanele ukwazi lokho ukuthi ngeke ngize ngibe 100% perfect yabo umuntu is made ukuthi awakhe ama mistake nomthetho njengoba wakhiwa nje babuwakhele vele ukuthi siwuphule njengomoba khansela bese kuba khona bazoqondisa ke njengoba nawe uma uphukile ufakwa ndokhonkola ngithi yabo kubusela ithambo yabo kuba kanjalo engiyakuthena ukuthi ke amakhesi amaningi la wezempilo sithi sawaveza bakwazi le ngempela ukuthi balekele kuona nangomfana omncane nje kade simamse esibhedlela lo benenkinga yokuhlinzwa esihlathi uhlinziwe iyona chief Nkosalibet Luthuli ibambisene ne-private hospital Netcare emhlanga umfana uhlinziwe kunomama dadewethu wale kamhlaba lengane nenkinga nje ovela amazinyo la ehlathini ngo-October nje uyohlinzwa khona eNkosi Chief Albert nangomne wethu ngapha naye usesizakalele kephi kuyena uhulumeni yabo umkhulu kade siyekela nje ngolesithathu kade ngikhuluma ngaye lo nenkinga yokuthi ubona unyawo isukumile ingolezana hospital kunamhlanje umkhulu uyangena esibhedlela ulindelwe i-team yodokotela bakahulumeni yes siyazi phela ukuthi ke mhlambe ebhedlela abantu babefika umuntu ogulayo inhliziyo ibancane yabo abasebenzi labo nesi usho ukuthandayo nabo phela bazonilwana babona imishini babantu yabo bangabantu khansela nesi team sonke nje i-team yonke sikusebenza ezibhedlela uvuka umuntu nawo nenkinga ze-family yakhe but sina si-expect ukuthi ngale abe 100% yabo ungazothi konke kunomali kuyena i-backlog ekhona abasebenza ngayo nomsebenzi ongaphezulu kwamandla because kufuneka njengamanje bamukele mhlawumbe abantu abagulayo abangaphezulu kwenamba abadala bayibone ngosuku but angeke singasho thina masifuneka sibancome yabo uma kuthi la bengenzile kahle khona siveze futhi sibakhuthaze because akekho umuntu owenza iphutha ngenhloso sithi asibonge nje kakhulu ke kuona umnyango wezempilo cha khansela ngiyabona la khona nezimember zomphakathi la advisory council kodwa before mhlase bengifuna mina la ukuthi yabona yazi nifike kahle la nifika lana sinoma uNomagugu MEC lo uNomagugu Simelane sengathi sekhona nomngadi manje lapha lesibongo ngathi uNomagugu Simelane mngadi okay uSimelane sakho mama ngathi umngadi lo ushadela khona umshadele khona inina ke impela ningazi khansela namhlanje usuku lakhe lokuzala MEC in other words simfisela inhlanhla ngathi angaqhubeka iminyaka yakhe yande ngithi ke ngithathela kule nkulumo yakho ukuthi emsebenzini wakhe la wenzayo aqhubeke angababheka abantu ngokwamazinga abo abheke nje ukuthi kunesidingo lapha enze nje obenze akamazi ngisho ukumazi unyaka akamazi nje nhlobo kodwa ulalela inkinga oyithatha nje obinjalo yebo but le ndoda ke sakhuluma ngayo yona le yindesele lafanele bayenze la kusekuningi ngabe echaza kufana nalokho asiqale ngale sebeyisebenzile bafanele bakushisa athi basazongishisa isikhomba siwele njengoba sasinjalo kodwa hayi ngiyasibwele ngalendlela engicabanga ngayo naye ababuka ngayo ngoba ichwaze nje okay so kunaloyo nto ngesele kuyena kodwa operation was successful okay usaqhubeka nokuthi ayesibhedlela usabuyela khona ngomhla ka2 of September yebo into esifanele masimkhuthaze ngayo le ndoda le
ingayiyeki imiyalelo yodokotela yebo because once wa deviator kwimiyalelo yodokotela uzoba nenkinga. yebo Yeah. and okunye nje ngibonge nabama clinic bandlo nesi basema clinic ile kwa H nale kwa N ayima ngifika khona futhi bangiklina kahle bangiphathe kahle nomakhelwane kabanye ababuye bangisize ngeminye umkhakha ezokuxhumana njengasengce and ngicela ukuthi ke just like before inamba yami yocingo uma khona ufuna ukungixhuma it's 076 377 4587. It's 076 377 4587. Unyaka bonke inkosi unaye lenye ubhamuza cute man. yebo Chrisman awusikhombise ke sibone ukuthi usonjani nowethu la sibone ungaphenduka nje cute man indoda enhle hey cute Not handsome. yeah Not most beautiful. Cute and I'm cute ngalendlela esimali usengangangiqoma nje umasifazane mayishi. okay ngaphenduka ubhekele Yabo bayishayile. hey odokotela bafethu Ngendlela eyiyona hey yabona nje ubona ngathi kuthiwa mina belungu yabathanda. Awukwazi ukusondela closer ukuze uyibuke kahle. hayi uzoyenza sandela uzoyenza kahle Ngibona belungu ngiyabathanda ngoba kuba belungu babengekho ngaba sigqokile na kanjena ngabe ngisenalo lelikhanda lesibili angiqatshuzwa umuntu ngiza ngalana nje kubaba ukhansela bebelo bengisikaza nje ngomlomo wena eceleni mina Usana ma joke kanje. hayi bese ngithi hayi lungile ngizoqabuza ngibuye ngijahene nabafethu ukuthi nishesheni okay siyabona nayi khona kuyalulameke kona nje kuphetha angilifeli ikhanda nanokuthi ke njoba besichazeleka ayikho into engithi ngingayisupporta ngayo ngoba khona nenye sezobe ithe ngizongizamela into head ngeke enyaka mawusasizwa odokotela ngoba ngasuquleke noma kwenzeke njani bese kuthiwa mina bengithathela okay siyabonga no siyabonga hayi nansi advisory council Yeah. namalungu omphakathi singezwe nje ukuphawula kubona mhlawumbe ukuthi ke kuthini okwabo kokuphawula mhlawumbe yabo nakho mama siyakubingelela ma bo mambani khona la iward bale kuba what 79 emlazi yebo mina nje ngingabongela kakhulu ubabunyaka into enimenzele yona ayingisize kakhulu naye uzethemba kwakhe sekubuyile because kwachaza ngelinye ilanga ukuthi usesaba ngisho ukuhlala nabantu ngoba obekathi umethu uyasondela abantu bahlehle ngoba lento besinakho ukuthi ibe nephunga elingekho lihle so nje siyabonga kakhulu kuba bunyawose ukuthi anixhume njengothuleleni nikwazi ukuthi nixhumane nodokotela azasizakala yebo siyabonga kakhulu siyazibongela advisory council member Ngibingelele yebo okhulumayo uMamthoko Ndlovu ngithi nama ibandlayo angazi siswele imlomo yokubonga siyabonga nje kakhulu sibonge ibhedlela zonke adlule kuzona sibonge ubamnyawo seigalelo adlalile kubabunyaka mina ngangathembi ukuthi ubamnyaka lento isiyoki ingabi bikho ke ngangitshethe uzozafe nje kangangoba nje naye sambona ukuthi ubethwele umthwana ubenenkinga ukuthi ngisho kuthiwa kushisa kanjani hlale egqoka isigqoko hlale egqoka isigqoko size simdabukele sasingathi ngelinye ilanga uyohamba kube nje siyabonga impela nje kakhulu babunyawosi into oyenzile ngoba kuba awusukumanga ngabe asikho la njengamanje la sikhona nonaye ngabe akanje sezokwazi nokuqabula siyabonga nje Uqabula. siyabonga zonke ibhedlela odokotela onesi siyabonga kakhulu sibonge nakuyona ilokhuzane yathuleleni igalelo elidlalile nakwabanye siyezwa ukuthi hayi impela iyasebenza uNkulunkulu ngathanda anipha amandla niqhubeke njalo nje nisiza abantu abaxayekile baningi abantu abadinga usizo kodwa ngokuthi imali basobe benganako ukuthi bawulungisa lezo zinto ngoba nina ke niqhamukile navele siyabonga kakhulu siyabonga nje kakhulu siyabonga Yale inkandla.
Hayi, Okay. Sanibonani uDumisani lo wakamkhize khona la e-179. Sobonga yena umfowethu la unayo uMr Nyaka. Aniyambona nani ukuthi ujabule kanjani? Yeah. Lama jokes kade engaphumi esasenkingeni lade ebhekene. Manje injabulo engaphezulu kwakhe. Okusijabulisa kakhulu wena nathi masibona umfowethu esizakala. Sambongela kakhulu uNyaka. Sibonge ubaba uNyosi osebenze kakhulu ukuthi axhume zonke inhlaka ezokwazi ukusiza umfowethu. Bafowethu bethulweni TV imsebenzene siyibonile yonke siyayazi sayibona even na ku social media. Niqhubeke njalo ningagcini. Manibizwa nisabele njalo nihlezi nenze. Sibonge nakodokotela bonke njengoba beke kwachazwa kusuka ku MEC eShowtime nayo yonke i-team esebenze umfowethu. Iqhubeke njalo ingadeki bani nangomusi basiza abantu. Sibonga kakhulu sibonga kuma comrades from ubaba uNyawose ne-team yakhe yonke abalosumeli udaba lika baba uNyaka ukuthi asizakale. Umphakathi ke vele bahlele khona ukuthi bawusize njalo nje basazoqhubeka bawusiza siyabona. yebo. No, angibingelele nami nje ithimba lababuthule lamsithuleleni noma inkampani. Umsebenzi osuwenziwe muhle kakhulu. Mina ke ngambona abantu uNyaka sibe sesibhedlela sihamba nabo abamnyosa. Ngoba nami ngigaxele nje ngibona sengene ezintweni. Ngiyayingena ezintweni. Samhamba sesibhedlela. Ubaba. Mina igama lami nguvelo obala wakashozi. Yebo. Igama lami nguvelo obala kodwa ngidume kuthiwa ngumvelo. So lento eyenzeka kuNyaka ayivamisile ukwenzeka. Mina ngiqala ukubwazi kwami uNyaka kangithi uNyaka unama-dread ngiqala ukumbona nje ngoba isigqoko ngathi samarasta yabo esikhulu ngitshela indoda enama-dread kuthiwa yana ama-dread ungathi unenkinga kanti inkinga ngihamba ngenze ngibone eduzane. Sibonga kakhulu umsebenzi lwenzile nodokotela nalabo abafaka isandla nje kakhulu bangaba nesicefe kuyena waba right ngalendlela afuna uba right ngayo nangendlela achaza ngayo uNyaka ukuthi hey usekhathele ukuza la ekhaya engazi ukuthi manje njoba amaphilisi ewaphuza engadlile kunenkinga yokuthi akawutholi umsebenzi siyamfisela ngathi angathola usizo ukuze akwazi ukuthi athole into azofaka ethunjini ngamaphilisi awaphuzi nje ewodwa kubalekile ukuthi udle ngokuthi uphuza amaphilisi. So siyambongela kakhulu uNyaka nobaba uNyawose njengoba sechazile uthuleleni uthi hey noma engasekho ekhanseleni kodwa usasiza abantu kuyiqiniso ke lokho. Sonke nje bakubona sincela kuyena nje ngoba nathi sisiza abantu mahala singabheka enzuzo. So sifunda okuningi kuyena. So sibonga kakhulu niqhubeke nisiza abanye abantu. Asibonke. Sabo. Sanibonani. Igama lami nguThabani ngowanhluma isibongo ngibonge ubaba kansela ngibonge ithuleleni ngibonge nodokotela bese ngibongela naye ubaba Nyaka ukuthi use right esimeni abekade eksona. Ngiyabonga. Yebo. Now kansela siyazibongela nathi nje uNkulunkulu emkhulu emuhle esetheke waphendula ke imithandazo yethu nesicelo zethu ukuthi kwazi ukuthi namhlanje sibe la sikhona. Sibonge nje kakhulu ke nje ubuholini bakho nomphakathi obamsene nabo kunyuka kuze kuyofika kenu MEC phezulu nje manje nezibhedlela ke zonke ayihambile nemanagement yonke ebuholini bayo bakwazi Natal. Siyabonga nje kakhulu nathi siyibonga njengethwelini. Sazoqhubeka futhi ke sibalekele abantu lapho sinamandla ukuthi sifinyele kubona. Sibonge kakhulu ukuthatha isikhathi senu nje lento engifuna ukuyisho ngathi ifuna kuba wrong kodwa umlazi sowuthatha ngathi indawo engekho right ngokwe crime kodwa thina sihlala khona sibona ku right nje sifuna ku right kodwa sisho ukuthi ngoba nisuka kude nazofika la ngathi manihamba futhi niphinde emuva ningaba right. Siyabonga kakhulu. Siyabonga siyazibonga le kansela. Impela nje uyakhumbula siqala siza nje ngathi hey emlaza ngeni nje ngazo siphuma sesihamba ngenyawo la hayi wathi kansela hayi uzansi unihlangabeza yabo uncokola nje phela singabantu indawo zethu ehlala kuzona thina kufanele siyilungise ngoba ubugebengu benziwa izingane zethu nabafowethu nabo. Mina ke ngibuya ejele noma ngekho proud ngibuya ejele mina kansela lokho nje angikufihli angithi yabo wenzani nje I am rehabilitated ex-con angithi yabo yeah this one nje njengamanje ngiyinani emphakathini if kuthiwa kuseyingozi
ngabe ngiselapha neWestville ngithi yebo hlale wezibili ngihlale 18 years hawu ejele ngangigojwe 95 years 95 yes angithi ke yilokho engikusho ukuthi nenithi manizele ngani indaweni uma ephuma esandleni ngathi siyababaza hawu njengoba khala ngobugebengu nje nami ke ngagcina sengisenhlanganeni yabantu ababi oh yes kodwa ke ngayithola sengisendaweni wrong ngesikhathi esirong kodwa uNkulunkulu ke ngoba wayenepurpose mhlambe ngami ngoba abaningi esasiboshwe nabo ejele ngaleso sikhathi baphele ngaphakathi ejele abanye ngangibashile ngaboshwa bangaboshwa bona namhlanje khonjwa amathuna kubona so ke mina ijele ngathatha njengokuthi ngangisemkhumbini kaNoah mina khansela ngangisemkhumbini kaNoah mina ngoba zonke ichothe beyifika HIV labantu banga ndo beetroot noma umantosha balala sasibuka kanje ku TV sasibuka ku TV kanje phela ngithi yabo kubawa ngaphandle abantu kufa ngqoda ngapha nangapha left and right ngathi nje bafethu esinabo sisemkhumbini kaNoah when the storm is over uNkulunkulu uyosho athi hayi ke angithi namhlanje nakho ngifuna uthweleni yes so ke ngisho ukuthi wonke umuntu akayejele ngibenge alternate crime khansela ukuthi ke icrime abanye abantu baphila ngayo mina ngeke ngivunje abafethu bese nabejele okunzima ngempela abangayibona idirection abanye sebenze babela ngaphakathi ejele because imisebenzi engekho nje ngithi sambisa izingane ziyofunda esikoleni yabo njengoba ziyofunda athi ifundela ama skills ahlukene yes khona ingane ifundela ama IT iIT ke nje uma ubuye nayo uyakwazi ungena ebugebengeni lobo computerized ukuthi nanje ubuhleli kanje ubona ifoni yakhe itshela ukuthi nansi imali yakhe iphuma ebank angithi yabo because abantu abenza le nto abenziwa umuntu okade nje egola ama-overall la umuntu obuye university nalesa skill sokwazi ukuthi ngiheka kanjani inamba yakho angithi yabo ngingena kanjani kwi-account yakhe ebank ukuze ngikwazi ukuzenza wena ebank angithi yabo ngikwazi ukudonsa imali yakho yonke kumina yazi bengazi ukuthi lonto yenziwa ama-Nigerians ya uyadlala khansela uyadlala ngithi yabo lapho nje khansela yezwa ngami khansela hawu ndoda hayi siyabonga uthatha iminyaka kodwa hayi ke akakusa uNkulunkulu icebo laNkulunkulu 18 years ejona nakho nathi yabo ngiyaphila abantu engangibashile mina bangicela imali namhlanje angithi yes ngiyabapha futhi imali bacela usizo kumina angithi yabo impilo nje uNkulunkulu nje uyenza nje ukuthi yabo angisebenzi mangina pay slip ukuba siyasebenza bafake this pay slip ngoba sithenge ngisho imoto yokusonza kathweleni sithi siyangithwe kufuneka 3 months bank statement angithi yabo lokho singenakho ukuthi ubone ukuthi yabona la ngisho nginamandla le moto ngakwazi ukukhokhela yabo ngenyanga but asikwazi because basifuna yabo so kulento obugebengu khansela yinina futhi eniyophakama nobuka umphakathi wenu ukuthi yini esingenayo nami njengamanje mina ngakhwela eNanda khansela nawe mhlawumbe uyasaba nje eNanda angithi yezwa angithi yezwa mina eNanda ngena ngiphume ngale khansela ngisho imoto ngayishiya ngisho ivuliwe kuthiwa nje hayi yehle uthwele naye bafethu hayi kulekana ngithi yabo eNanda ngihamba nawe nje khanza ngisho ebusuku ngiyophuma ngale eNanda ngithi yabo but nami ngoba ngingasekho but ngiyafisa eNanda ukuthi ngiyilekele because sengibonile yini eshoda eNanda engakwazi ukuthi le youth ikwazi ukufocusa kuyona yabo nane ngapha ke eMlazi yinini yosukuma niyubheka uMlazi ukuthi kuphi singakwenza ukuze kusasa sihlale ngisho sivule ngisho iminyango namawindi baba ilokho nje siyabonga khansela siyabonga kakhulu siyazibonga la sithuleleni naye ziqabuleke intombi ingaqedi sizonqonqoduza sizonqonqoduza hayi uqabuza hayi into kuphela 10 minutes nginamathele no siyabonga South Africa siyazibongela kanza kwethu nisala kahle emakhaya